Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1 KZN TV. Nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke izona ndaba ehamba phambili namuhla. Indida amaphoyisa kwelokubulala intombazane. Owele kaMthaniya uthuthukisa ekavolo. Kanti owezokuthutha uzibophezele ngentuthuko. Sanemukele nina bakambombo shomnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Umndeni wakaMswele entshaweni kwaDukuza enyakatho KwaZulu-Natal ufuna ubulungiswa emva kokuba amaphoyisa uwasolwa ngokuthi adubula abulala ke ingane yentombazanyana eneminyaka eli-16 yobudala ngesikhathi ethu ngathi igebengu kule ndawo. Umntwana kuThokozani Zulu uthi bazizwa bengaphephile ngenxa yendlela okuziphatha kwamaphoyisa futhi basaleke beshaqekile ngehluku abashiye futhi behlukumezekile. Umndeni wakwaMswele entshaweni kwaDukuza usadidekile namanje ngenxa yesenzo samaphoyisa asolwa ngokudubula bulale uNosihle Msweli obeneminyaka eyi-16. Lamaphoyisa aqasela kulomuzi ngomgqibelo ebusuku njengoba kuvela ukuthi kukhona ayebathungatha. Mangango-10 ngangiphuma khona emzini kama ngiza khona la ku mengisuka nginganakile ngiqhamuka khona la emgwaqeni meqhamuka athe beqeda itiyela esingena la kwebhoqweni mbufusa bese eqala edubula medubula kanti khona osisibama bawu2 babe phambili la baleliswa phansi. Mina nhlanhla leyo ngasithole isikhathi ukuthi ngijiye ngoba ayejikisa abantu ngajiya ngabuyela khona ekhaya. Ngahlala khona isikhashana mengihlala isikhathi mhlawumbe u20 minutes kuthiwa usiswami ingane yasiswami isidubulekile. Lento ezakalayo khona nesekhona iambulance ngaleso sikhathi bese sisakhuluma athi bona athi amaphoyisa ibandla thina sazilutho mina isesiphoxekile asilindele ukuthi amaphoyisa angasiphatha ngendlela enjengana le ngoba phela abonakala noma efihla ubuso kodwa wona ayiwona amaphoyisa futhi nanka khona omunye umshana uSifiso ukhuluma nawo la uyabuza ukuthi yini lento enezayo amanadubula futhi emsabisa kuSifiso adubula abhekisa phezulu la athi uSifiso wona nisaqhubeka ngaleso sikhathi sekhona neambulance la. Hayi abakhuluma kakhulu bakuthuka ngentamba nje mawuthi uzama ukusondela la abangafuni usondele khona base behenqa-ke ngamalokhuzana ama-danger tape la akuwa ukuthi ingane ivele isilele la. Sacela sesikhuluma-ke kodwa nelinye okwakukhulumeka nalo lagcina likhipha lona into ethi kunabafana bebebafuna asibhuli thina kusho lona iphoyisa asibhuli uyabona nje basifika la sesivele siyalelwe kudala ukuthi labafana bebela yabo ethi mina manje nakho-ke ibhadi-ke anisashaya ngabona-ke sekulela ingane manje kanjeyana. Lo mndeni uthi wezwa ubuhlungu ngendlela amaphoyisa abahlukumeza ngayo njengoba bafika ebusuku ngenkathi lo mndeni uzilungiselela ukugeza emva kokudlula emhlabeni kwenye amadodana ayo nayo eyabulawa amaphoyisa ngenyanga kaNhlaba. Ingane yasiswami yayilelela phansi yayiqoka into ezimnyama ngibuka into eyenzakala la ngiyabona bayadubula ngithi mina zodwa ingane angisakwazi ngisho ukukhuluma angisakwazi ukusho igama laNosi ngithi zodwa ingane bayidubula kuthe maqeda konke lokho abakwenzayo basuke beze lapha kuthini silele phansi singamantombazana asazi lutho basikhombe ngebha ethulani la betholani umsana kubanga umsindo siyakhala lapho bafuna ukusithulisa basikhombe ngebhamba bathi singene ngaphakathi asikwazi ngisho ukuhamba uzodwa ukhazini wami wayeseyimuntu ofile nje wayesemuntu ofile ngoba angazi wazwaqhukulo bakhona wamqhukulayo mina ngangigaqa ngamadolo ngize ngiyongena lapha. Isigameko senzeka ngolwesingaphi ngayikhathi izi kwakuwumgqibelo I think kwangawona 11:30 mangaphosisi kwakuyela lapho nje 10:10 mangaphosisi kwase kulate nje impela nje. So labantu babegqokile iuniform emaphoyisa? Yebo babeyigqokile kodwa babeyigqokile impela kodwa babeyifihlile. Mhlawumbe nje uchaza nje ihluku esenzeka nje kunina yaniphatha kanjani le ndlela le? Iyasihlukumeza ngoba babulala ingane encane ingane yentombazana na16 years. Umntwana uThokozani Zulu okumzukulu wakhe lo nobulewe uthi bazizwa bengaphephile uma amaphoyisa kuyiwona okumele abavikele kodwa kuyiwona abulalayo. Uphinde waveza ukuthi bafuna ubulungiswa ngalesenzo samaphoyisa. Lokho kuzwisa ubuhlungu obukhulu ngoba umuntu nomuntu nje nalapha ehambela endleleni noma esehlwele uyebe nesithombe sokuthi nxa ngangena epolice station ngaphepha kepha
nxa sesigabeni lapho ukuthi amaphoyisa yiwo asephenduka inswela boya kuyakhanda nje umzimba ngoba ngakusiwo wonke amaphoyisa anje kepha ke izambane nxa kubona elilodwa libola lonke. Ngikhuluma naye uMlamba ngathi angeke ngithuke lapho ngafica lengane sebeyiphe isibhamu kwangathi ngiyapholofitha ke nangampela intombazane uhlanganise uLokhuzane u16 years ngoMarch 10 isibhamu sesithathaphi sokuthi ngadubula amaphoyisa ubulungiswa njengoba senza kanjena nje sikulo sisembhadlangweni ukuthi komunye umndeni mangenzeki lokho ingakho ke sisukuma silwa ukuze kasilwele yena umzukulu nosihle kuphela kepha silwela nabanye abangaba ngama victims alobudlwembe. Lo mndeni ufuna lolu daba lungenelelwe yiIPD okuwuphiko oluphenya isigameko ezenziwe amaphoyisa. Kanti okhulumelwa lolu phiko uthunyelelwe imibuzo ngalolu daba kodwa kazange aphendule kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni 1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwaDukuza. Unikelela abafuyi ngezimvu zohlobo olusha nolwehlukile ukubalekelela ekutheni ke bakwazi ukwenza umkhiqizo kavolo. Lokhu kwenziwe uNdunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli ehambisana noNgqongqoshe wezolimo kanye nokuthuthukiswa kwendawo zasemakhaya uThembeni kaMadlophe Mthethwa endaweni yasemzimkhulu ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthe ezolimo zidlala indima enkulu ekudaleni amathuba omsebenzi. Ukusho lokhu ngesikhathi kuzonikelelwa abafuye izimvu ngezimvu ezibalelwa ema-60 ukuze zibalekelele kumsebenzi wabo wokukhiqiza uvolo. Lo mnikelo uwenze ehambisana noNgqongqoshe wezolimo kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya endaweni yasemzimkhulu ogwini oseningizimu nesifundazwe. Akena wonke umuntu ofanele edolobheni ayofuna amathuba omsebenzi ngoba ngeke bewathole bonke. Abantu bakhona bakhiqiza bafuye izimvu ekhiqiza iwuli izimvu abayifuyile there more than 50,000 and imali abayenzayo engenayo lapha ngonyaka uwodwa ama-million akulona imillion elilodwa ama-millions of rands kusho basebhizinisini eliserious kodwa sibalethele izimvu lezi inqama ezo68 ezizoqinisa uhlobo lukavolo olukhiqizwayo kusho ukuthi kuzozalaniswa zikhwele kuzalwe bese leze izaliwe zikwazi ukuthi uvolo esikaleni ukwazi ukubenzela imali ethe xaxa. Ilokho kuzolekelelwa abafuyi ukuthi bathuthukise ibhizinisi labo ukuze bangasuki labo ufuna imisebenzi edolobheni. Phakathi kokunye abakwenzile uthi bavula idiphu ukulekelela abafuyi. Idipha ke lilekelela abafuyi ukuthi imfuyo yabo ingabi namakhizane bese banezifo. Kolokhulu engincome kakhulu kumhlonishwa uMEC wa-Aggregation Rural Development ukuthi ngibona khona nodokotela bamahala ababekwa umnyango abahamba beyojova emadiphini. Sifuna lolu hlelo ukuthi siliqhubeke nje sonke isifundazwe saKwaZulu-Natal siwavuselela amadipha ngoba imfuyo enakelelwayo iba sezingeni lokuthi ngisho idayisi ukwazi ukwenza inzuzo engcono iyakhuthaza nabantu nje ukuthi bangene ebhizinisini lemfuyo. uNgqongqoshe wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uthi bangenelela ngoba bezoletha uhlobo oluhlukile lwezimvu ezizolekelela ekutheni kukhiqizwe uvolo. Sizongenelela ngoba bebefuye izimvu ezuhlobo lwasemakhaya siza ke manje thina nohlobo oluzokwenza ukuthi luguqule sizane inqama ukuze sizokwazi ukushintsha ukuzalana kwazo lezimvu bese kusheshe kuba izimvu ezinomthamo ezizosheshe zibe kahle ku-production ukuze umnotho wendawo ukhule. Iqhuba uthi balekelela abafuyi ngokubahlinzeka ngediphu baphinde futhi bakhuthaze ezolimo.
Kodwa okunye esikwenzile ukuthi sibanikeze nedip ngoba abanye abantu banemfuyo abantu balana sizobanikeza futhi nemithi yokusiza emadiphini siphinde sibanikeze ufenesi wokubiya amadlelo abo njengoba sekukhona sabiwe kodwa futhi khona asazoqhubeka abiwe. Lo mbiko benwethulela Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzimkhulu. Ongqongqoshe omnyango wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uhambele kisifunda uthukele enhlaneni kaMthaniya ngenhloso yokuhlanganyela nezisebenza lomnyango ngaphansi kwalesi sifunda. Kulomhlangano lapho kokubekwe khona ke eqhulwini indlela okuzosetshenzwa ngazo nalapho begcizelele khona ukuthi bazimisele ukuvulela abantu imigwaqo namabhuloho ukwenza kube lula ukufinyelela ezikoleni nasemtholampilo njengoba ephinde wayohlola kwakhiwa kwebhuloho iqabango. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kanye nomnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi bazimisele ukuvulela abantu amathuba omsebenzi. Namhlanje siqale ebridgini ekseni eWard 19 sayikhuluma nje udaba lakhona ukuthi inhloso ngqangi yalomnyango wakha amathuba omsebenzi ivalue ye project u46 million kufanele iqashwe abantu abasha lapha izinga lokuqashwa kwabantu emphakathini lihle kakhulu bajabule nababantu kodwa sifuna ukuthi ke njengamanje lomnyango ushintshe indlela yokuthi uma njalo khona iproject ayisikhiphele engineer oyigraduate ayikhiphe uproject manager ayikhiphe uquality surveyor ayikhiphe environmental specialist lokho kuzokwenza ukuthi wonke umuntu abe nesasasa. Kanti uMthombeni uphinde waveza indlela afisa ukusebenza ngayo nalemnyango. Abasebenzi ke bawumgogodla ukuthi lo mnyango usebenze kahle. Kwathulwa iproject yama yellow plant yellow fleet ukuthi ayibese endaweni kugugulwe indawo sifisa ukuthi benze lo msebenzi ingahlali nje kuthiwa okay abasayenzi ke lento abayenzayo sebemba iziza zabantu bayakhokhisa le ndaweni ugrade umba ama access road asemaplazini abasakwazi ocabanga ukuthi besovusela onembeza kodwa sosebenzisana nabasebenzi ukuthi sonke siambassador uma kukhona ngamanxusa ka Department of Transport abasebenzi baka transport uma bejabule umkhiqizo uba muhle bayakwazi ukuthi bajabule abantu nakhona ka human settlements udaba lezindlu udaba lokuthi bahlaliswe kahle abantu yilona elidependent abasebenzi benza kanjani nama project aqedwa on time yini. Khona manjalo abomnyango wezokuhlaliswa kwabantu babeke eqhulwini izindlela abafisa ukusebenza beqhubeke ngazo kanye noMthombeni. Njengomnyango wa human settlements siyafisa ukuthi ubaba asisize kakhulu ekuthenini sikwazi ukuhambisa idingo ngqangi emphakathini. Ngizokwenza isibonelo ngomkhandlo wala uthwela district sike sibone ukuthi kunama challenges amaningi noma kunengqinamba uma ngabe umuntu uhambisa usizo lezindlu uthola ukuthi kunezinto ezifana namapayipi amanzi amapayipi enhle ekufanele axhunywe kwezinye zezindlu ukuze ikwazi ukusebenza zisiza umphathi ngendlela efanele. Kanti abomnyango wezokuthutha bathe bayafisa ukuthi kuqhubeke nokuqashwa abantu abaneminyaka engaphezulu ka35 njengoba sekuyibona ababhekelele emakhaya. Engicela kakhulu kuba uDuma kanje ngami nje mina bese ngilahla ithemba ngoba bese ngithi emhlabeni masuna afford umsebenzi awusawuthola ka government kodwa ke engikubonga kakhulu kunako konke ngibonga nje ukuthi ke asiqhubekele ubaba uDuma ngoba labantu laba asebeno 35 years ibona abantu ababheka amakhaya kakhulu sacela ukuthi aqhubeke njalo asiqashele bona labo bantu ngoba bangama breadwinners emakhaya. Khona manjalo uMthombeni uphinde waveza ukuthi abantu abaqashwe kuma EPWPs kufanele kube khona abakufundayo ngaphambi kokuba ama contractor abaphele. IPWP concept enkulu expanded public works project eyenza ukuthi abantu nje emphakathini ngoba kunabo omama othola bebela bengadlile nentsha ekhona ya develop ukuthi ayizo absorb isystem ngaphakathi kwa IPWP kufanele uthole iskill ngaphakathi kanti usebenza kwakheka inetwork ngaphakathi kwa IPWP uthola ibrand ukuthi wazana abantu abathile sifisa ukuthi ngenkathi uphuma kwisystem ngabe uyosebenza kamasipala ngabe uyosebenza kwidepartment ngabe uyosebenza kuSOE ngoba sonolwazi oluthethu siyafisa ukuthi bayobaningi abantu baka IPWP uthi mina ngaqala ka IPWP namhlanje ngine engineering diploma. Thobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisothukela. Ake siyetoleni nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibongene nebeselo siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Indida amaphoyisa kwelokubulala intombazane. Owele kaMthaniya uthuthukisa ekavolo kanti owezokuthutha uzibophezele ngentuthuko.
Undunankulu wesifundazwe saseGauteng uPanyaza Lesufu uthi bona bebevula izandla kona wonke amaqembu angathola ihlalo kulesi sifundazwe kodwa bebebhekene nezinselelo ngesikhathi benemhlangano neDA okugcine kuphoqa ukuthi eminyeke iminyango ithola amanye kamaqembu akuhulumeni wobumbano phakathi kwalawo maqembu kubalwa ke-IFP, iPA kanjalo neRise Mzansi. 7 MECs will be allocated to the ANC and other parties, and 3 MECs will be allocated to the DA. Lezi kungezinye zezingxoxo iANC neDA yebiyikhulumela phezu kwazo ukwakha uhulumeni kwisifundazwe iGoli. Kodwa ngokusho kaLesufi uthi DA ibese yithi iyasoxisa lesi siphakamiso sayo isifuna ukuthi ithole iminyango emithathu bese kuthi ANC kwiminyanga e07 ikwazi ukunika amanye amaqembu aku-GNU. Osihlalo weDA yeGoli uthi lokho bebekusho ngoba alikho iqembu lakwazi ukuthola 51% ngakho bakholwa ukuthi wonke amaqembu akwe-GNU kumele akwazi kuba yingxenye yekhabhinethi kulesi sifundazwe. Tina, we don't mind taking up to 3 positions, but lawa amanye ama-positions akhona kuletelweni ku-MEC's cabinet ngeke ayenzekale ukuthi aye kwiqembu eli-1 loku-ANC. Tina sizothatha awu-3 if you are going to give 2 or 3 to amanye amaqembu amancane, and then we can have i-government in that way. But yokuthi nina nizothatha 7 nithi nika i-DA 3, then we don't agree because there's not you don't have the double the number here to nina in terms of the votes any letter, so you can't have the double the number of MECs ezizoba khona kule nto lena lapha ngaphakathi. So kulapho ke kube nokungazwani ngakhona. Umsimango bese iphinde iqinisekisa ukuthi usekela somlomo ongowabo uRefila Nteke uzosula esikhondleni. Deputy Speaker uzohoxa lapho ke uzawuphuma because i-position leyo was also ehlanganisa nezinye iziposition esizobe sizitholile laphana because it cannot be a position ezimele nje iyodwa. I-position kumele ukuthi if bento bezivumelane kahle zihamba kahle bokuzoba nomuntu osiza uthi i-chairperson of portfolios or i-chair of chairs that we agreed ukuthi beyizoba i-chairperson chair of chairs ezowela under the DA plus other 5 chairpersons of portfolios. So that will have been the relationship that the deputy speaker would have had. Nokuthi uzaba nabanye abantu bazobe bamsupportile who are coming from the DA working together in those portfolios. Uhulumeni wesifundazwe saseGoli wakhiwe i-ANC ngokuthola iminyango eyisikhombisa bese kuthi IFP yathola wodwa, iPatriotic Alliance nayo yathola wodwa bese kuba iRise Mzansi. Udeboko Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Inhlangano egcina iphinde iqopha ulwazi noma umlando South African Society of Archivists sasa ngamafuphi ibambeke ingqungquthela yaminyaka yonke nongeyokubheka indlela zokuthuthukisa ucwaningo nokwabelana ngolwazi phakathi kwezisebenzi zokugcina kumlando okuqoshiwe nolwazi eNingizimu Afrika nokuyingqungquthela ke banjele ke Richards Bay inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Uhlalo lenhlangano kuzolonke inkosi uJongisile Phokwane kaMenziwa uthi inhloso ukuthi izizukulwane nezizukulwane zikwazi ukuthola kulwazi nokuqoshiwe kanye nomlando ngezinto ezabe kade zenzeka ngaphambilini. Le ngqungquthela ibanjwa ngeminyaka yonke izungeza zonke izifundazwe zakuleli eyakulonyaka ibibanjelwe eRichards Bay KwaZulu-Natal ihlanganisa nezihambeli zakwamanye amazwe singabalo Botswana, Zimbabwe, Lesotho nabanye. Uhlalo walenhlangano ucacisile ngokubaleka kwalengqungquthela. Conference le namhlanje annual conference yethu ekudala ke yaqala ngoba i-association leyo ngokwayo yaqala ngo1959, so isena 65 years ngoku. Iya rotate ke conference i-provinces zonke njengoba silapha ke KwaZulu-Natal kwelamthania size apha nokuthi zonke inhlangano ezi private and public entities zikwazi ukuthi zifike. We've assembled the whole country here. Sina bantu futhi abasuka kwezinye indawo namazwe angaphesheya njengoba niva ngaphakathi kuthiwa omnye usuka eAbu Dhabi in the Middle East kanjalo. I-experts esize nazo
ukuthi zizokwazi ukuthi zixoxe umcimbi obalulekileyo ukuthi how do we fast track the digital transformation so that kuthathwe ama records nokuthi ukwenziwa kwawo nje nokuthi la asekhona siwatshintsha kanjani ukuthi lawo ma records aba kwi digital format ngoba ilizwe esiphila kulo li digital. Ezinye zezingqinamba ababhekene nazo kulomkhakha ungafakwa kwama records endaweni efanele nokwenza kube nzima ukuba begcine ulwazi wenzeke isibonelo ngemtholampilo nesibhedlela. Esibhedlela nasema clinic xa ufika esibhedlela if ungumuntu mhlawumbe uhamba kweso sibhedlela ngokwesigulo sakho esithile fanele bathathe ifile yakho baze nayo ukuthi ugqirha nxa yokubona avule kwifile ayazi ukuthi i-treatment yakho uma nxa ikuphi ziziphi ingxaki onazo so ugqirha akakwazi ukubona le file yakho ingekafiki. Imagine ke le file yakho ikwi-pile ye-files in some room abangayazi nje enjalo yenza ukuthi ke kungcono sizama ukuncedisana ngokuthi ama records mawagcinwe kahle asithi mazilahlwe ezi records sithi keep your manual system lawo ma records la angamaphepha nanjani wagcineni but mawasothwa kakuhle classify kakuhle lawo ma records aziwe kube ne filing system proper. I-provincial archives in every province is happy to help ngendaba zama file plan ukuthi kufanele i-file plan ibe njani but all the entities can go there and then must digitalize because siyasheka ilizwe liphambili thina sasele emva saphetha amaphepha. Abagcini bolwazi bakuvezile ukuthi ke kubalekile ukugcina kwama records njengoba ke kulekelela izizukulwane nezizukulwane ezizayo ngolwazi. Okunye ke bathathela umhlaba abantu abana umhlaba so ke kukhona la kuma archive lapho khona uyakwazi ukusizakala ukuthi mawukuthi mhlambe nomndeni othile nanihlala endaweni ethile yathathwa lo ndawo yenziwa iplaza elithile yabusana nje yathathwa umuntu othile o estate niyakwazi ukuthi ke nizobheka ukuthi iyayithatheke ngendlela ekahleni ukuze lokho phela kusiza ukuthi isizukulwane samanje generation yamanje ingabe phela isathola kanzima kanti ibingasizakala mayizoba nje nesiqeshana somhlaba lo enayo bese ikwazi ukuthi iphilise. Let's get indaba ze-1 KZN TV ngengosamgeliswe Ngqulunga ngiseRichards Bay. Umphakathi wasephatheni Richmond kwaZulu Natal uthi ungabikho kwesikole samabanga aphansi kule ndawo kuphoquba kwebagibelise izingane zabo ziye ukufunda ezikoleni ezikude. Laba bathi babhekene ke nengwadla njengoba iningi labantu abasebenzi kule ndawo kepha ke bathembele emalini empesheni kanye nesondlo sikahulumeni. Baveza ukuthi ke bayaphoqeleka kuba bahlalisa izingane emakhaya uma bengenayo imali yokukhokhela omalume. Umphakathi waseRichmond uthi kunzima ukufundisa abantwana njengoba isikole samabanga aphansi singekho sashiswa ngesikhathi sodlame. Induna yanaba isikole sasinaso sashiswa udlame between ANC ne-IFP besiloke sithenjiswa ke sinikwa ama mobile up until nawa yathathwa so ke abantu banenkinga izingane zihamba amabanga amade ezinye seziyiswa kwezinye indawo kusho ukuthi abantu abadala abaseningane le endaweni siyaphila ke kuhulumeni ikakhulukazi kulamaqembu amabili IFP and ANC ukuthi since udlame lalingabo abantu bamaqembu abo belo kwasha izikole baphethe uhulumeni manje abayikhumbule le ndawo. Abazali bathi inzima impilo ihlukumezeke kakhulu ngoba ingane ezinye zami zikeThekwini nje manje ngoba sisondela esikoleni ngoba isikole asikho la isikole sashaya udlame sicela uhulumeni asifake isandla lapho ukuthi asiphose isikole. So umphakathi sihlukumeze kakhulu indaba yesikole ngoba uthola ukuthi emndenini izingane zo4 isikole asikho eduzane ingane ifunda ugrade R grade 1 kumele akhokhe imali engango 800 ngenyanga ihambisa ingane yesikoleni. Umgwaqo wethu mumbi liyani izulu indawo bahamba kuyona nje yimbi inomngozi obukhulu. Ngaleyo ndlela uma umama engakwazanga kule nyanga ukhipha imali use end up ekhipha imali enkulu 1000 61,600 ingane. Uma ngabe ukuthi izikole zizovalwa gcina ingane zilove ezikoleni zingaye esikoleni ngoba umzali ezama ukusave lelo sentshana elincane o2 weeks obani abazali bathwele kanzima kakhulu isimo sendaba yesikole. Uma ngasho uhulumeni azame kakhulukazi izingane ezincane ufoundation ngoba wona nenkinga nesenta ke kube khona iCD center endaweni ekugcineni ukuze izingane ziphephe ungathi ingane ulokushiyeka amakhelwane uloko wenze njani. Inkosi ithi lento iyahlukumeza futhi umhlaba ukhona wawukhipha. Kwamini ngiyahlukumezeka uhulumeni besimcela ukuthi sisize kakhulu ngoba sizamile ukuthi isikole
lesubmit khona sizame ukuthi abasisize kodwa asinakekelile sicela uhulumeni esisize ngoba phela ingane izogcina sezidla ama-drugs ingane ezincane umhlaba sesabakhombisa ukuthi ngoba isikole sifuna sibe part nendawo ngasemgaqweni njengesibone sesidala sikude kakhulu kodwa umhlaba ukhona. Induna ithi mningi imizamo esiyenziwe ukuxhumana nohulumeni. Asazi ukuthi inkinga ikuphi. Siyafisa kodwa ukuthi uhulumeni ayicabangisise kahle lento ikakhulukazi njengoba ithinta amaqembu nabantu ababelwa ngaleso sikhathi ukuthi ukuze siqhubeke kahle nempilo akubuyiselwe konke okwakukhona ukuze sikwazi nathi ukuthi indawo ithuthuke ngoba njenganenduna ukuthi siyabafaka abantu endaweni inkinga nje isikole isikole inqala sizinto ebalekile. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ubhaleliwe kepha bungakaphenduli ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube eRichmond. Asiphinde futhi siye etolweni nebeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Nilabesela sibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Indida amaphoyisa kwelokubulala intombazane. Oweleka Mthaniya uthuthukisa eKavolo. Kanti owezokuthutha uzibophezele ngentuthuko. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-R18.43 kwi-dollar laseMelika bengu-R19.89 kwi-euro yase-Europe libe ngu-R23.50 kupondo waseBrithani kuthi intengo yegolide yona bengu-$2,354.61 ounce kuthi intengo kawelo ongahluziwe yona bengu-$87.34 umphongolo. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Iyanena bakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwaSoshangane. Kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.